Awu ngiyathokoza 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 emagumbini amane omhlaba enyakatho eningizimu eshwanzi empumalanga ngiyakhulekela kini bogogo ngiyakhulekela kini bantu abadala khulekela bonke abantu ebasizayo bese bayaphila bese bayaphumelela babe nenhlanhla bathole umsebenzi bese bayavikeleka abazama kubathakatha sengimthinte ngisamsandla kubuye izinduku zibele kumnikazi wazo qala kini ke bogogo ngicela kini bondida amalambu samasigodi bese ngawulali shada kasobhuza kodwa basembelebeleni Ah nina eningabonwa. Ngiyacela ukuba nikhanyise. Umsamo ube muhle ukhanye. Wonke umuntu engimkhulekele ngamthinta ngesami isandla. Ngamfaka esigodlweni aphuma aphila aphuma jabulile. La ekhaya kuyaphilwa. La ekhaya kuyaphilwa. Kukanhlanhla kayiphele. Mayingapheli kwamampela kungabi igama kuphela. Cela kini bantu abadala ningalali ebusuku nasemini. Nisebenze njalo nikhanyisele abantu kuzohambele kahle. Abathethuliwe babuye esimeni sabo. Abafahlambuluka esithunywa sihlambuluka esithunywa. Sibanikeza amanzi, sibanikeza impepho, banike amakhandlela, sibanikeza isiwasho. Bawuthinta umuthi bese uyasebenza, bawuthinta bakhuleke bathandaze bese kuba yonke into iyavuleka. Ngoba akusiko kokudinga umkhuleko, akusiko kokudinga umuthi, akusiko kokudinga isiwasho, akusiko kokudinga impepho namakhandlela. Kuba yiloko naloko isimo kusidingayo. Ngithi-ke umsamo mawukhanye phambili ngesintu sethu. Cela kimi bantu abadala msusi wentaba, ngithi sebenza msusi wentaba. Sebenza kakhulu msusi wentaba. Sekonke obumnyama uveze ukukhanya kuphela. Ibe khona imali ihlala imali ezandleni. Noma kuthiwa sisebenzisane enhle bakusebenze kodwa okubi kungasebenzi nokubulala kufuna kungasebenzi okubulalayo. Sifuna ukuphilisako nokwakha umuzi, kwakha amakhaya. Okwenza inhlanhla abantu baphile abantu bajabule wonke umuntu somfaka emanzini ahlambululwe isithunywa hlambuluka idlozi yonke into yakhe ikhanye ibe yinhle ngiyacela njengamanje ozobuka la video ngifuna ajabule bese uyaphila bese uyakhomenta la kubuhlungu khona bambe khona asho ukuthi ukugula kakufuni ofuna umsebenzi ahambe ofaka iCV uzawubiza emsebenzini ofuna umendo okhalako namhlanje ukukhala namhlanje siyakuqeda Ithi makukhanye izinto siyabika emsamo. Yonke into le siyibika emsamo, konke okuhle sikubika emsamo. Nokubi sikubika emsamo. Cela nina bogogo bantu abadala ningasilahli. Amakhehla onke angasekho emhlabeni niyazi nje ukuthi nikuphi nihleli kuphi. Lithi iBhayibheli nikafi nilele. Manihambe emhlabeni niyohlangana nabantu abadala abangumndeni. Yonke imindeni mayihlangane ibuthane ingahlakazeki. Abantu abantu bangaphili egangeni noma basekho emhlabeni bangahlukumezeki futhi nathi emumva emhlabeni sifuna ukuphila. Sithi makunjalo ke abantu abadala emagumbini amanomhlaba siyaphikela abantu abadala bondida abalembuza basemigodi besingawulali utonta basembelebeleni ah shasha shasha sobhuza Nkosi.